abazali abaningi abasanaki iy'ngane zabo, abasafundisa iy'ngane umthetho. Iy'ngane seziyenzani, ziyazikhulisa, azisakwazi ukubona u-wrong no-right. So lento lena mhlambe le ngane beyiyenza kuze kubulaleke le enye ingane, yona beyibona kuyinto enzani enhle. Angisho ukuthini, mara bekayibona kuyinto enhle ngoba ini, ingoba umzali naye ngokwakhe uhlulwa ukwenzani, angisho ukuthi uhlulwa ukukhulisa ingane, akayinaki ingane. Nelekho futhi ingane mawuyinaka bona, angisho ukuthi uyidlalise ngemali or ini, mara ukunaka, uthando bafethu means a lot. Yeah. You understand? Umntana nakanalo uthando from ekhaya uyakwazi ukumbona nangezenzo zakhe nangokuphila kwakhe ukuthi uyathola uthando uyalazi. Ukhule ekhaya right. Yeah. Ngiyamthola. Showcase bese sabonga kakhulu lapho word of the day Hayi, word of the day bafethu ngisasho namanje sinto eyodwa and okuningi okubalekile engingakusho ukuthi asibeni isitshalo shuthi iba isitshalo shuthi into oyitshalayo akuyoba yileyo oyivunayo. Ungatshali ibhanana ufuna kuphume i-apula, mawutshala lelo bhanana akube yilona eliphumayo. Gcwala. Ngiyabonga. Izofethu. Ula.